Yazi phela mama, kunezinye izinto enginokuyicabanga mangiphakathi kwabantu, ngigcina sengidla inzipho ukuze bengeke bebone ukuthi ngiyasimile. Ngifisani ukukushada? Nginokuvala amehlo, ngidwebe isithombe ngamehlo engqondo, ngithi ngingakaqedi inhliziyo imamatheke, ayi yima wena ngiqede. Kuzoba umuzi, imoto, umshado, noma umshado, umuzi, imoto, noma imoto, kuyafana ekugcineni. Manginawe nje mina kuyobe kuphelele. Asahambe phela mama, ngifuna semhlabeni wethu sobabili. Ngifuna sikhulume ulimi lwami nawe, bafisa ukufana nathi abaningi. Ngizoke ngivuke nje phakathi kwamabili, ngikubukulele la eceleni. Mase ngiyakhumbula ukuthi aha, njengoba ulele ngenze ukuthi uphupha amanye amadoda, ngicasukeni. Mase ngicabanga indlela yokukuphazamisa, ngikuvuse like, "Hello baby." Ha, kodwa mama, yazi ngiyakuthanda. Lapho ngifisani ukukushada? Ngicela ube umpheme wami wokugugela makwenzeka kufika isikhathi sokuthi indlu egagineza. Ngifundise lokho ofuna ngibe yikhona. Inhliziyo yami ayikho msulwa, kodwa futhi abukho ububi engibuphethe. Uthando lami nawe ngifuna lingayenzi sense kwabanye abantu mabehleba. Ngiyakuthanda, uyezwa? Ngicela ungibekezelele nje kancane, kuzohlangana. Ukuthi ngisabroke kwamanje. Kodwa ngabe sesiyathungisa ukuze lento siyiphethe, ngoba wow. Ngifisana ukukushada. Ngifuna ukukushutha uma udiniwe, ngikukhumbuze emva kweminyaka. Kambe wawudinwe yini lo mama? Ukhumbule ubuye udinwe mase uyangala, mase ngidabukisa, kube buhlungu kwena kakhulu futhi, ngoba uyazi ukuthi uzobe uqamba amanga, wena uyangithanda. Ngifisani ukukushada? Engikucela kuwena nje ukuthi ungangiqhathanisi nabanye. Ukwenza kufani ukuze mina nawe sibe grand, kumele ngihlanganise. Ungathuki-ke mekuphela usuku sisakhulume kanye. Mangithi angisoze ngakuzwisa ubuhlungu, ngabe ngikuqambela amanga. Ngumuntu wasemhlabeni, ngiyawenza amaphutha, kodwa ungalingi ungabazi ukuthi ngiyakuthanda. Nawe yazi ngifisani ukukushada. Ngicela sivulelane izifuba, sishintshane ngey'nhliziyo ukuze uzobona ukuthi ukuthanda umuntu kunjani. Umuntu wesithathu singamfaka kuthando lethu, inqobo nje phela makuzoba umdali. Wenza ngani kanti? Mangikubuka kunezinye izinto ezenzakalayo la kumina ngaphakathi, angikazi ngingayichaza kanjani, kodwa inhliziyo inokuphampa ngamandla, kugijima igazi. Ngiyakuthanda futhi uma ufuna ngiqale phansi lokho ngingakwenza, ngithe ngiyak hey ukuthi abantu abazi. Sekunoted ukuthi enhliziyweni yami uyigolide nesiliva. Makwenzeka ufa kuqala, uzombelwa yimina ngedwa, ngoba you are mine. Ngifisana ukukushada? Ncebo.